Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Idlule nemphefumulo esithupha ingozi yemonto kanye neloli lamalahle yenzeke namhlanje entambama embombela. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibulo khona le video. Mangoqala usijoinele likhasi wamoyelekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Akuvalwe ngehlahla ngesikhathi kubhubha amalungu omndeni ayisithupha abehamba ngemonto encane ngesikhathi kutholana phezulu imonto encane kanye neloli lamalahle namhlanje ku N4 embombela. Imbangela yengozi namanje ebengakaziwa kanti ke umndeni lo kube ukuthi ubuhamba ndawonye ngemonto encane maqede bashona ujuqu laba abebehamba ngemonto encane. Abantu badlulise amazwi endodozo khona lapha esikoleni zokuxhumana. Ubuhle bokamxolisi SA uthi kwaze kwanzima simnyama sithwele kanzima ifele imnyama lihamba nathi kazi ke ubani uyobusuma sibhubha kangaka umasonile emdala isicela uxolo. Unomali ngwane zonke uthe awu kwaze kwanzima sibhekane nempi uqobo kaSathane. uSathane uphumile kuzo zonke indawo kanti ke kumele sikhuleke ngokungaphezulu kuba uNkulunkulu angenelele uma kunje abantu bakithi bayaphela. uMaria Khoza uthe indaba yamatraka esiqeda abantu emgwaqeni inzima kakhulu ayikuthi basebenza ngokungaphumuli. Siyacela ukuthi njengoba kuza ifestive season abake benikwe isikhathi esanele labantu baholele kakhulu behambe beye emakhaya bayophumula ngoba ibona abaqeda isizwe esimnyama. Siyabakhulekisa abadlulelwe izihlobo zabo. Ubheke icebe khulu uthe ngamaholiday kushuthi kuzobe kungcwatshwa inkalo zonke uma kwenzeka kanje kwazi kwenzakalani sangama ifilimu nyama kangaka. Phethuke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.